Bongo ngumntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Amen. Ebuncaneni bami uJesu wangenzela umusa. Ngiyajabulele ukuthi ngaphinduka ngisemncane. Ngathi anginazi into eziningi engayibala ukuthi ngaphuma lapha. Ngamane ngithi ngavikelwa. Amen bazalwane. uJesu washeshe wanqanda. Akumningi bazalwane. Kuyangithokoza namhlanje ukuma phambi kwencika kaNkulunkulu sigcwele kanje bazalwane. Ngithi baba uMhlomo uzongidabukela ethi mfana hlehla kungena abadala. Amen. Hayi ngibonwe ngithi ngalicheck ucinga impela akunamiskhola kukhulu lutho. Amen bazalwane. Ngizocela sivele siye emazwini kaNkulunkulu bazalwane. Ngizocela nje siqale ngencwadi yomshumayeli chapter 12. So funda uverse 1 wakhona. Ngenzeka sithi ukwafunda bazalwane amavesi. Ngomuntu okhonzile ukufunda kakhulu ngikhulume kancane. Amen. Mhlawumbe neZaga chapter 14 verse 12. Siqale nje ngalawo ke mase siyaqhubeka. Ngiyathemba bafethu sinama mic senivulile. Umshumayeli 12 verse 1. Futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho. Zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo. Cela usiphindele. Futhi khumbula umdali wakho. Futhi khumbula umdali wakho. Yes. Emihleni yobusha bakho. Emihleni yobusha bakho. Zingakafiki izinsuku ezimbi. Zingakafiki izinsuku ezimbi. Ingakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi ingakasondeli neminyaka ozoyishona wena ukuthi angithokozi ngayo. Angithokozi ngayo. Alright. Khona sevula iZaga chapter 14 verse 12. Izaga 14 verse 12. Yes. Kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu. Kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu. Yes. Kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Qhubeka. Nasekuhlekeni inhliziyo inobuhlungu. Nokuphela kwentokozo kulusizi. Amen. Amen. Ngiyacela phana ubakudoyisa nje asi ngempela sikhulekele. Baba wethu ongcwele. Wena ungiyise wenkosi yethu Jesu Kristu. NoNkulunkulu umnini manda onke. Wena okuke kuhle ukuthi umntwana wakho esahleli enza ngezwi lakho wavula le ndaba esiyikhulekelayo Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi Nkosi ize ngendlela Baba oye wahlela ngayo kithi uNkulunkulu olungileyo ilethe bonke Baba onamandla okufanele kuza kithi nakulesi sikhathi siyakhuleka Baba egameni likaJesu uKristu waseNazaretha Baba siyamelana Baba onamandla nawo wonke Baba ulungile amandla obumnyama angathatha isikhala kule ndawo uNkulunkulu olungileyo ukuvimba ukulalelisisa kwethu Baba onamandla ukuze kube khona imphefumulo entshontshwayo nakulesi sikhathi siyathandaza Baba ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu siyayala amandla obumnyama siyayala amaqhinga onke kaSathane ngegama likaJesu siyawathatha siwachithela ngaphandle Baba onamandla ukuze Nkosi silalelisise ngokwendlela nangokwecebo lakho Baba olamlungileyo ohlose ukuba sisizakale ngalo kulesi sikhathi ngamunye okhona lapha Baba egameni likaJesu yenza umsebenzi opheleleyo ngaye uKristu Jesu ophilayo manje naphakade amen. Amen. Futhi khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho
Zingakafiki ikhathi ezimbi. Nemihla ozosho ngayo ukuthi angithokozi. Amen bazalwane. Amen. Incwadi lena yabhala omunye wabantu abaphiwa ukuhlakanipha. And enakho ngempela ngoba wayekuphiwe uNkulunkulu. Amen bazalwane. Uthi khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho. Zingakafiki ikhathi ezimbi. Nemihla ozosho ngayo ukuthi angithokozi. Uthi khumbula umdali. Mhlawumbe wayengasho ukuthi khumbula uNkulunkulu wakho. Kodwa ngathi wayi understand ukuthi abantu bawugcina sebedidekile ukuthi yena mupho uNkulunkulu. Bekhonza izinto eziningi. Kodwa ngeke umuntu adideke ukuthi ubani umdali. Ingakho lithi khumbula umdali wakho. Wayobe ngekho wrong. Mayithi khumbula uNkulunkulu wakho. Mayithi khumbula uNkulunkulu. Kodwa manje khona abakhonza izinto eziningi. Khona nasebekhonza izithombe. Khona nasebekhonza sebephansi. Manje ufuna ukuthi wonke umuntu ayizwe kahle lento. Uthi no khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Emhleni yobusha bakho. Zingakafiki ikhathi ezimbi. Nemihla oyosho ngayo ukuthi angithokozi. Ngamanye amazwi akuthi sekuhle nje. Akuthi izinto izahamba kahle. Usaphila nje usemusha amandla esekhona. Kodwa ukhumbula umdali wakho. Amen bazalwane. Ukhumbula izinto izahamba kahle. Ungadingi ukuthi uzosilethela umkhuleko sekukubi sekubheda. Amen bazalwane. Ngoba zaniqinisa ukuthi ziyafika ikhathi ezimbi. Khona ifikela umuntu ngokwempilo asuke ephila. Khona ezofika selethwa uNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Khona ezofikela umuntu ngenxa yempilo ayiphilayo. Ingakho aphinda athi khona indlela ebukeka iyinhle ebusweni bomuntu. Kodwa isiphetho sayo kuyindlela yokufa. Nasekuhlekeni inhliziyo nobuhlungu. Nokuphela kwentokozo kuwusizi. Zingakafiki ikhathi ezimbi. Ingakafiki imihla yokuthi haya ngithokoza. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Emhleni yobusha bakho. Ngoba ziyeza ikhathi ezimbi. Amen bazalwane. Abanye bayoba nebhathi. Ziyabafikela besaphila. Ziphinde ibafikele sebengasekho. Abanye ngenxa yendlela zabo. Ikhathi ezimbi. Ikhathi behlabathi ngabathokozi. Uyabafikela besaphila. Abanye baphinde bafikele noma sebengasekho. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Yazi zingakafiki nje ikhathi ezimbi. Lapho nawe uyoba namahloni ngempilo ephilayo. Vele ukhumbule umdali wakho. Amen bazalwane. Vele ukhumbule umdali wakho. Uvele usheshe uyilungise indlela yakho. Amen bazalwane. Lapho ziyeza ikhathi ezimbi bazalwane. Ngicela ngipho Amos. Amos chapter 8 verse 11. Ngoba sofika bazalwane ikhathi ezimbi. Uyabona nje mina ngaku-advise ukuthi usheshe ushintshe indlela yokuphila ngayo. Lithi nendlela ebukeka iyinhle ebusweni bomuntu. Kodwa isiphetho sayo siwukufa. Amen. Nasekuhlekeni noma umuntu angajabula kodwa inhliziyo isuke inosizi. Amen bazalwane. Amos chapter 8 Verse 11. Verse 11. Yes. Ngiyakuphendula imikhosi yenu ibe Amos ukukhala. chapter 8 verse 11. Yes. Verse 11. Yes. Bekani izinsuku ziyeza, isho inkosi uJehova. Bekani bazalwane. Insuku ziyeza. Yes. Lapho ngiyakuthuma indlala ezweni. Lapho uNkulunkulu uthi ngiyakuthuma inezweni. Indlala ezweni. Yes. Kungabi indlala yezinkwa. Kobe ngakhona ukuthi nje ngilambile ngifuna ukudla, ngifuna isinkwa.
Yes. kungabi ngukomela amanzi Ngoba engasiwo namanzi ngalezo khathi. kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Kodwa kuzobe ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Ngaleso sikhathi zobe seyifikile insuku ezimbi. Sebabona abantu ukuthi akusekho ukuphila ngaphandle kwezikaNkulunkulu. Qhubeka. Bayakuzulazula kusukela elwandle kuze kube selwandle. Bayozulazula kusuka elwandle kuze kube Selwandle. yes. Kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Kusukela enyakatho kuze kube Mpumalanga. yes. Bahamba hambe ukufuna izwi likaJehova. Befuna izwi likaJehova. Kepha Bayikulifumana. Amen bazalwane. Ngaleso sikhathi zobe seyifikile ikhathi ezimbi. Ngahlala phansi. Zobe seyifikile ikhathi ezimbi. Lapho umuntu eyobona khona ukuthi le mpilo engiphilayo kahle kahle ngithokozi kuyo. Amen bazalwane. Sebefuna izwi likaNkulunkulu kodwa bangasena kulifumana. Amen bazalwane. Sebefuna izwi likaNkulunkulu kodwa bengasena kulifumana. Ngizothi namhlanje izinto isahamba kahle nje. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Omunye umuntu engakayiphakamele lento. Amen bazalwane. Ethi kade yayishunyayelwa. Kade kwahlezi kuthiwa uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. Kanti ubuya nini? Uyabona mhla zafika lezo khathi. Kuba sengathi ziphuthumile. Kuba sengathi zikujumile. Khumbula umdali wakho. Emhleni yobusha bakho. Singakafiki ikhathi ezimbi. Singakafiki neinsuku ozosho ngazo ukuthi angithokozi. Amen bazalwane. Singakafiki insuku ozosho ngazo ukuthi angithokozi. Yazi bazalwane lesi sikhathi mase sifika asinandaba ukuthi umdala noma umncane. Solo ngiphu Isaiah chapter 2. Siqale khona uverse 12. Anomahlala phansi. Akunandaba ukuthi umncane noma umdala. Akunandaba ukuthi unamandla noma unawo. Akunandaba ukuthi uzobunemali noma uzobungenayo. Lezi ikhathi mase ifika zobe ngafuna imali yakho. Zobe ifuna ubudlelwane phakathi kwakho noNkulunkulu. Yes. ngokuba uJehova Sebawoti ulosuku oluya kuba phezulu kwakho konke okuzidlayo. Ngokuba uJehova Sebawoti uyokuba nosuku. Yes. Phezulu kwakho konke okuzidlayo. Oluya kuba phezulu kwakho konke okuzidlayo. Nokuzikhukhumeza. Awufundele verse 11. Amehlo omuntu aziphakamisileyo ayakuthotshiswa. Amehlo omuntu onjani? Oyiphakamisileyo. Ngalolo suku likaJehova. Ithi iBhayibheli yakonjani? Ayakuthotshiswa. Yes. Nokuzikhukhumeza kwamadoda kuyakufola. Nokuzikhukhumeza kwamadoda kuyakufola. Yes. Kuphakame uJehova kuphela. Kuphakame uJehova kuphela ngalolo suku. Amehlo omuntu ayiphakamisileyo kuthotshiswa. Nokuzikhukhumeza kwamadoda kuyakufola. Kodwa kuyophakama uJehova kuphela ngalolo suku. Ningakafiki. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Ningakafiki ikhathi oyesho ngazo ukuthi angithokoze. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Bazalwane. Lolu suku liyababuhlungu. Ufunda incwadi cishe Sambulo chapter 6 verse 15. Umuntu ethi namakhosi omhlaba. Neyinduna nabacelileyo nabaphathi nababona bebalekele entabeni. Ngalelo suku bathi indaba iwela phezu kwethu. Umuntu esibalekele ulaka likaNkulunkulu. Ngalelo langa lithi bayokufuna ukufa. Kodwa noma ufake babalekele. Singakafiki namusiyenza. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Singakafiki ikhathi ezimbi. Nefika yoshakala ukuthokoza. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Khumbula umdali wakho. Ngoba ziyeza ikhathi ezimbi. Ziyofika ikhathi ezimbi. Amen bazalwane.
nohlakaniphile ngalelo suku kuyophela noyibona isikhopho ngalelo suku kuyophela amen bazalwane amen bazalwane kuyoba buhlungu abantu sebecela kuNkulunkulu amen bazalwane kuyoba buhlungu ngalelo suku abantu sebemncenga uNkulunkulu ongithi incwadi kaJeremiah chapter 22 verse 21 kuyoba buhlungu ngalelo suku abantu sebemncenga uNkulunkulu bethi inkosi senzele umusa kube njengasemhleni kaNoah awakuphuka bembuka abantu angene emkhunjini bembuka abantu ini imfula benganalo aphuphuka amazwi eqala Noah wasivulele Noah wasivulele Noah wasivulele hey ukuthuthumeza kwamadoda ayakufola amehlo umuntu oyiphakamiseleyo ayekuproduce phakama uJehova kuphela ngalelo suku phakama uJehova kuphela ngalelo suku amen bazalwane ngosuku kaJehova uyofika kithi bazalwane asivele siyivule incwadi ngisho isikhathi sihambile bazalwane uthi izwa izwi likaJehova Jeremiah chapter 22 verse 21 uzana uyagija bazalwane ayisimshayile ihlombe verse 21 yes ngakhuluma kuse nenhlanhla kuyoba buhlungu abantu sebefika uNkulunkulu sebezocela umusa ngo last minute amen bazalwane mesishela amazwi asifuni ngakhuluma kuse nenhlanhla ngakhuluma kuwe usenenhlanhla ngakhuluma kuwe nalithuba yes kepha wathi angizwa lokhu kuyindlela yakho nokuvela kuyindlela yakho basebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi hayi noma ungazwanga kodwa kuyindlela yakho basebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi amen bazalwane namhlanje soshumayela sizothi izinto izahamba kahle khumbula umdali wakho ey'nsukwini zobusha bakho zingakafiki iy'khathi ezimbi zingakafiki nemihla ozothi ngayangithokoza khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho ngoba ziyeza iy'khathi bazalwane kuthiwa Amose chapter 4 bhekani yeza usuku kusho uJehova uthi ngivutha njengeziko bonke abayibhekayo bayuba ngamabindi liyobashisa lelo suku alubashiya nampande nakanje zingakafiki lezo y'khathi khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho usunekhuluma uJehova encwadini yesikhulu ethi ngabona isitani esikhulu esimhlophe nesesabekayo nohlezi buso ubuso bakhe abalekelwa izulu ethi ngabona abakhulu abangene bemile phambi kwazo bemile phambi kwazo kwabe yilokho ahlulelwa njengoba indabakhe zingakafiki lezo phansi zingakafiki lezo phansi khumbula umdali wakho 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 khumbula umdali amen bazalwane khumbula umdali wakho ufunele isibhekisa hamba kahle uze kuJesu uthi nansi impilo yami Nkosi uthabathi nikela ngayo kuwe nansi impilo yami Nkosi uthabathi niletha kuwe abazalwane sengiyazwana tani ngiphuma ngesi uTimotheo chapter 4 verse 6 amen bazalwane khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho khumbula umdali wakho zingakafiki iy'khathi ezimbi zingakafiki nemihla yoshonayo yes verse 6 ngokuba mina verse 9 sengibekelwe umqhele
ucele wokulunga. 2 Timothy chapter 4. Verse 9. Yes. Verse 9. Shesha uze kimi masinyane. Sheshuze kimi masinyane. Lethe umuntu ongeka alokhu edile abangakanini. Ablese ngobele ngisheshe ngize kuJesu. Ngobele ngisheshe ngize kumdali wami. Singaze simfithe lezi insuku. Kanti simfitha ngikude naye. Sheshuze kimi. Ngobasamane. Sheshuze kimi masinyane. Khona phela iqhubeka khona. Uverse 21. Ngizofundela naye. Verse 21. Yes. Shesha ufike. Shesha ufike. Ungakangeni ubusika. Ungakangeni ubusika. Akhonza kuwe Yes. ezinkulu. Shesha ufike ungakangeni ubusika. Shesha ufike. Shesha uze yini. Zingakafiki ezikhathi. Zingaze zikufike. Kanti zikufike ukude na. Soba mabili esikhuleke. Asinikeze uNkulunkulu